Hey, wow, bashana. Kushubile wobashana kwikhomishana kaMadlanga wobashana. uNational wobashana Fani Masemola wobashana Geqa amagula wobashana uhlokoloza nendaba yokumiswa kwepolitical killing task team wobashana. uGhayiziphathi wobashana uthi uminister wakhe wobashana uSenzo Mchunu wengenalo ilungelo lokuthi ashut down wobashana ioperation yepolitical killing task team wobashana. Umsebenzi wamaphoyisa loyo wobashana indaba kaNow ayivalwe kwavele kwasolisa ukuthi hayi ngathi khona ukushaya amanzi wobashana. Uphenduka beka kuyacaca wobashana ukuthi before uKhumalo uGeneral Khumalo wobashana okwakuyena in charge of intelligence wobashana we-task team wobashana wakubeka kwabasobala wobashana before athole icase emgcinezelayo wobashana ukuthi kunama envelope amathathu wobashana enye inikezwa yena nozakwabo wobashana enye inikezwa umshushisi enye inikezwa umagistrate ukuthi ishut down indaba yophenyo wobashana. Uthamva uthi wobashana uKhumalo wakugoloze wobashana kwahlangana sigwiqi wobashana sekuthiwa unecala ukhwabanisa imali kwamshubela wobashana. Ayisemzansi la womshana monqabi envelope uyokubona kwakho ezikade emthini womshana akubamsana ezweni wobashana isazo sholonto womshana basopa hello ciao blam toka hayi uNational uyasho ukuthi khona umshikashike khona ngaphakathi.